Sekuyiminyaka eyisikhombisa uMita ashada. Unendodana eneminyaka emine. Umama omuhle kakhulu. Nomfazi omuhle futhi. Ubudlelwana kubona bokuthatha nokuninga kuphela. Ziningi ezinye izinto kubo. Njenge Njabulo angithi. Yebo. Injabulo. Kusasa nemahota. Udokotela uMolhatra uboshiwe. Unena Singh ufaka ivideo enkundleni zokuxhumana, iMe Too post. Ungubani Akash? Unayina Singh. Uyitholela indoda entsha njalo ngonyaka. Yazi ukuthi nje akafani nathi. U-Akash ungumnyeni oqotho kanti ungubaba oqotho. Futhi ungumuntu ohloniphekile. Mithi mina ngenzanga lutho. Kukhona nje ozama ukungiqhatha. Ukwenzelani konke lokho? Awungitshela ufunani? Ngifuna ubulungisa. U-Akash ngabe ubezama ukunukubeza omunye umuntu osifazane ngempela? Kwakuyisivumelana kunjalo. Ngabe uyakholwa ngempela ukuthi abantu bayayiqonda incazelo yokuvumelana? Ngisho ngathiwa abantu bathina ukho umehluko wenzakalayo. Kodwa uma umfazi asesola umyeni wakhe, lokho ngingamphazamisa. Lonke udaba lineqiniso elifihliwe. Kanti likephi iqiniso langempela? Kumele ngithembe ba. Indaba ebukeka iphelele kubona. Empeleni nje ayiphelele nje. Neze. Bukela uhambo luqala ngomhla ka-5 kuJanuwari kusihlwa magamanxe ihora lesishiyagalombili kuStarkhanya kuphela.